Egameni likayise benendodana nomoya ogculileyo. Ekuseni namuhla zulu lemfihlakalo, zulu lesimanga. Ngithanda ukubonga umdali wezulu nomhlaba ukusugcina kuze kube lana. Ngithi izibongo zikufanele. Ufanele ukudunyiswa ngunyama kaJuda. El Shaddai, ngiswele amazwi okukubonga. Amen. Isikhathi sokubonga umdali wezulu nomhlaba. Masizoqeda inyanga yabomama. Ngithi kubomama bonke abazithemba uJehova, babeka ithemba labo kuye ngaso sonke isikhathi, ngoba uJehova akusiyo uJehova ophoqayo, ophoqa umuntu. Uyakhona ukuhambisa umuntu ethunzini logodi lokufa. UnguNkulunkulu okhona ukudekela itafula phambi kwezitha zakho. UnguNkulunkulu owakhona, osekhona, ohlale khona ngaso sonke isikhathi. UnguNkulunkulu owakhona ukukhipha uMeshaki, Abednego noShadrach echibini lomlilo. Ngobize isikhathi uNkulunkulu angeke akuphoqe, nanoma abantu sebathi beqedile ngawe ebusuku, yena afike ekuseni azokupha amandla amasha. Njengoba sesizofika ekuphetheleni kwenyanga yabomama, ngikhuluma ngembokodo ngabomama abakwaziyo ukumelana namalungelo abo. Ngikhuluma ngembokodo, itshe elikhulu elisindayo. Ngikhuluma ngomuntu ethi nanoma sezinhlungwini akwazi ukuthi konke kulungile, nanoma izinyembezi zehle emehlweni uyakhona ukuthi kulunge konke, ebe ehleka ngokukhulu. Omama abaphatha umeso lapho usika ngakhona, omama abangasabi ukubhekana nezinkinga abahlangabezana nazo. Uma sizoqeda inyanga yabomama, asibe omama abaqinile, sibe omama abashumayela ivangeli lokuthula phakathi kwethu, sibambe ukuqina. Kukhona lo mhlabelo othi ke di sheba mahlong, ke tshege ditsietse, ore o sa tla mpabala le bo bophelong ba bona bo. Uthi unguNkulunkulu ongahlulwa, unguNkulunkulu ofeza izithembiso zakhe. Bomama, dlulisani lo myalezo kubomama abalahle ithemba, baqine edolweni. Basadi tiang matla, basadi bomme tiang matla, basadi bomme tiang matla, basadi. Sengithanda ukuvalelisa bomama, sibambeni umeso la usika ngakho. Basadi Yamata, Basadi Yamata, Basadi Yamata, Basadi Yamata, Basadi Bombe, Yamata, Basadi Bombe, Yamata, Basadi Bombe, Yamata, Basadi Bombe. Bombe.